Ukuvalwa thaqa kokusebenza kwezinye izinto ezweni kubathwalisa kanzima ngeindlela ezehlukene abantu. Abeluleki bezengqondo sebenxuse ukuthi abantu baqaphele ukuthi imiqondo yezingane isesimweni esikahle. Isikhungo iTeddy Foundation eGoli sithi sesiyazi ukuthi izingane ziyazibulala kanti ezinye zizama ukuzibulala. Isifo sokhwantalala yisifo esibulala buthuli esingenamngcele. Kodwa ngokuba ngawedwana emakhaya, ukwesaba, ukungazi, ukungabi sesimweni esihle emalini, kanye nokungasebenzi, yikhona okungezelela engcindezini ngalesikhathi sokuvalwa thaqa kokusebenza kwezinto ezweni. The country at the moment is very worried. They might feel quite scared about what their safety is going to be like, as well as how they're going to manage things financially. If you are struggling, not to suffer in silence. Izingane nazo zikhahlamezekile. Urithabile Mohalo neminyaka 10 ubudala wayethanda ukudweba, wayefuna ukuba udokotela. Wayeyingane ebonakala ijabulile ngaso sonke isikhathi. Esikhathini sangesonto esedlule wathatha impilo yakhe. Watholwa umfowabo omdala ezikhunge ngebhande egumbini. He was playing with his friends the whole day. He was happy with no problems. Later, he went for a bath. His older brother left him there. When he checked on him, he found him hanging. Isixwayiso kubazali ukuba bangazishayi indiva izimpawu zokuba nomunyu. People are so consumed with the lockdown itself that they forget that children feel locked in emotionally, physically, psychologically. They're so locked in where everything is closing in on them. They actually do not see a way out or beyond this. Emndenini kaMohale isikhathi sesidlule usunebanga elide lembuzo engaphenduleki kanye nokuzilahla ngecala. Uma udinga usizo ungashaya le nombolo ethi 0800 567 567. Ungaphinde ukwazi ukuxhumana neGift of the Givers ezokweluleka ngokomqondo kule nombolo ethi 0800 786 786.